Did he mention to you that he was with them at Basotho Hostel when the deceased was shot? My Lord, that aspect, Zungu never told me that he was with, they were at Rustenburg. No, that he was with Sibiya, Moses Sibiya and Tanzi at Basotho Hostel. No, he told me to say, General Shaban, if I was there, I was going to tell you, I know that you are very strict. I'm not going to lie. The only person who knows about this is Gwabini. Uma ngabe ke uZungu ekutshela ke ngamagama lana amabili ke uMuzi Sibiya kanye noNtanzi wase Rustenburg wakutshela yini ke ukuthi wayendawonye nabo eBasotho Hostel eFosloras. Cha, lokho akaze angitsheleke. Washo yena ke kumina wathi uma kuukuthi ngangilapho general ngangizokutshela ke lokho ngoba ke ngiyakwazi ke wena ke ukuthi ke umuntu ke ostrict umuntu ke owaziyo noma onolwazi ke lwaloku uGwabini. Is where I said to him, why did you approach me? Because I'm in the cluster, I am not working with this case. Ngase ngimbuza ukuthi kungani ke manje wena usuza kumina ngoba mina ke manje ngikwi-cluster angiyona ke ingxenye yalo icala leli noma angikho kulona icala leli. He said to me, you know what, I was sent by a senior officer and I will not tell you the name because they are saying you are the only one who can take this information forward. Wabesethi kumina ke ngithunyelwe ke iphoyisa ke elisesikhundleni esiphezulu ke angeke ngilisho igama lephoyisa lelo basho ke kumina noma lasho kumina ke ukuthi wena kuphela ke ongalithatha lecala leli uqhubekise phambili. I said give me the details of Gwabini so that I can personally talk to Gwabini to get the first-hand information. Ngase ngithi ke nginikeze imininingwane yakhe uGwabeni ngizokwazi ke mina ukuthi ngiye kuyena uGwabeni ke ngiyitholele mina ke imininingwane noma ke ulwazi lolo. He said, General Shaban, you want me to be dead? Wasethi kumina ke General Shabane ufuna ngife. I said no. Ngathi cha. And then he said, you never give me, and he begged me that to say even if I can die, but this Gwabini will not cooperate. Wabe esethi ke kumina akeke anginikeze noma ke angafa ke kodwa uGwabeni lona angeke ke ukuthi ke asebenzisane ke noma ke avumelane ke. And then I said, okay, fine, just please you said I mustn't, right? You said the statement you could not write, but just draft me a sketch so that I can know where to start. It's where now I showed you the quote, the sketch where he wrote the name of Ntanzi and Mozi. La khona ke esethi angeke asenze istatement ngathi kulungeleke uthi angeke usenze istatement kodwa ngiyacela nje ungidwebeleke phecelezi isketch ilesike bengisitshengisa ke inkantolo lapha khona ke igama lika Mozi igama lika Ntanzi. My Lord, because I know that two persons got into that house. Nkosenkantolo ngoba ngangazi ukuthi ke kunabantu ababili abangena kulo yamuzi. I believed him. Ngamkholwa.